Umthandeni Manqele Igcokama Elisha ugxekwe umlandeli kaMaskandi ngokungabi nanhlonipho. Le nsizwa esithe ukubandala ethanda kakhulu uMaskandi ayiphathekanga kahle ibona isenzo sikaMthandeni emcimbini ebekade eqashwe kuwona. Kunomcimbi obenziwe yinkatha njengenjwayelo la bekunandisa khona uMthandeni kanti nale nsizwa ikhona ila ebone khona ukuthi uMthandeni ngathi lento akayenzayo ihamba nokungahloniphi phakathi. Le nsizwa ikhala ngokuthi uMthandeni akumele isiginci asiphathele ubaba omdala kangaka ngoba akubukeki kahle uma uMthandeni eshona le lo baba bese lokhu emlandela ngemuva nesiginci. Ayi mfoka Manqele Mthandeni awufuna umuntu ozokuphathela isiginci. Hawu awunamahloni ubaba omdala kangaka emcimbini wenkatho uselokhu elandelana nawe nesiginci. Hayi ngeke ndoda man awufundi kuba nenhlonipho funda ukuba Ayi mfoka Manqele Mthandeni awufuna umuntu ozokuphathela isiginci. Hawu awunamahloni ubaba omdala kangaka emcimbini wenkatho uselokhu elandelana nawe nesiginci. Hayi ngeke ndoda man awufundi kuba nenhlonipho funda